lapha impucuzeko okwakuthiwa khona iyakhanselwa ngeke izibe khona. Umgcine kwafonela mina wathi ndoda sinenkinga la. Impucuzeko kuthiwa ngeke izibe khona. Ngicela ukuthi mfowethu usondele sixoxe. Hayi. Ngasondela saxoxa lapha kuMo Road eThekwini. Kunemahhovisi empucuzeko. Sahlangana khona kwakuyimi umgcineka kube nomunye umfowethu nje okhona la kuMaskandi. Uyabona. Wathi umgcineka bathi abakasha nikacha ngayibexhase lo mcimbi uma kunezimpi ezikhona noma uma ngingavelanga into ethile ekhombisa ukuthi wena uyaxolelana nabantu abathi ngaze ngixabene namuntu lokungafiki emculweni ngaze ngixabene namuntu waqhama sekuvumbuka umuntu uthiwa ngixabene naye lo muntu uthiwa ngixabene naye kwathiwa fanele sihambe siyovela ku-minister umama uZandile umama Gumede ushadile kwaMloyi waye uminister kwa-Art and Culture ngaleso sikhathi wathi ngeke ngixhase lento yethu ngoba kufa abantu la ngaleso sikhathi kwakufe insizwa okuthusa lapha emkhulumi yakwaNongoma yabo hayi nangempela ngibona ukuthi hayi lento serious shuthi bazolamba abaculi bamaskandi ngenxa yami yabona ngamlalela umgcineka sahamba sayidanda lalo umculo kwakuthiwa isithini mina sizwani naye ngempela engaxabene naye lo mculi mina lo yabona sahamba safike senza la nto leyo safike safika kumama kuNgqongqoshe wayekhona lo sikhathi weqondene nomnyango waka-Art and Culture umama uZandile uMasithole Mloyi ngaleso sikhathi sashutha sazaqeda ngisho lento kuthiwa yilokhuzana i-East ne-West uyabona ukuze kuphuma uxhaso lokuthi u-Art and Culture uxhase ini impucuzeko yaxhasa impucuzeko yaba khona kulowo nyaka yaba khona ngenxa yami ukuthi ngavuma ukuyokwenza leso simo thema ngiqeda ukwenza leso simo leso zashintsha izinto ngoba nje mina ngokudala kwami nje angikwazi ukuthi mina uthola ukuthi ngihlele efonini yendoda ngithi mina happy birthday Mgcineka yabona ngisho ulale kanjani baba Mgcineka uyabona ngisho ngale ngithi baba happy birthday ngizothi happy birthday to you ngisho kuMgcineka amasimba ngwenzi mina kwenye indoda ngoba ngiyindoda nami uyabona so lo muntu okwakuthiwa mina ngiyoxazululwa naye wahlala efonini kaMgcineka waba waphila kuMgcineka uyayizi ngisho wanamathela kuMgcineka mina ngaphatha izwi lokuthi uMgcineka uthola isponsor uthola ibhonsa xhazo umasipala ngenxa ukuthi ucela ngathini ngenxa ukuthi uzokwenza umcimbi wethu singani singamabhinqa ngahlala phela lo siyo ngoba uma ngizothi happy birthday uMgcineka shuthi uMgcineka sizokwazi ukumcontrola ngimtshela noma ingabe yini engithanda ukumtshela yona uyabona so manje ukuthi uMgcineka ngingakwazi ukumtshela noma yini ngimtshela yona kufanele ngimgcine nje elapha umlungu wethu beze ngishoyo umlungu wethu uMgcineka ngiyazi ukuthi akanatwa nje ngamanje ngiyakwazi lokho ngoba iviyo labo lilabantu besifazane uma kunabantu besifazane ungalingulwe nami ngoba uma umuntu besifazane leyo mpi yakho kufanele ukuthi nje iyacollapse vele so ngiyazi nabantu besifazane ngiyalazi udaba lwabo ukuthi akalatwa uMgcineka ngiyakwazi konke lokho okay umuntu ozebe mhlambe nenkeshezana okay lo kaNgcobo ingakho okay bemsondeze eduzane futhi okay lo bamsondeze eduzane okay uyifunela itrend nje ufuna udumo nje okay yabo nje wangicula ngithi ngafika kwa emcimbini kaMavava eGatudo ngesibhamzo lakhe yonke ejabulelayo okay le yabo okay umuntu uyifunela itrend okay nje umuntu nje uyabona umuntu nje okay so bathembele kuke akanatwa uMgcineka yabona uMgcineka uphila ngayo lento le ibusiness lakhe futhi uNkulunkulu wami ngenhliziyo yami emhlophe ngiyafisa ibusiness lakhe liqhubekele phambili uyabona kodwa manje iphutha lakho lilode alenzile ulalele lo muntu othi happy birthday to you happy birthday yabo bese mina ngashongo lo engaculanga lawo masimba engoma bese ngathi mina ngumuntu obhedayo uyabona uMgcineka uyazi kahle naye angixabene naye ibusiness lakhe mina ibusiness lami ukuthi ngicule ngicwele abantu ngigqoke ngiswenke ngigqokisa ubani ukhathi noDubsi athenga amabhinqa bese ngihola mina kuphela kwenyanga nasemabhizinisini engiphila kuwona athize naye uMgcineka ibusiness lakhe eliyenza aphile ngoba umnomzana nje ohloniphekile enomndeni wakhe eqondile yabona uphiliswa ukuthi wenza umcimbi wempucuzeko aqashe uMaskandi bese bambe intshontsho iyona impilo yakhe iphilayo leyo inkinga la ikhona njengamanje lesikhathi
bengihlasela ngebhamu. Ngithi mina ngiyaqonda ukuthi why bengihlasela ngebhamu. Babenza ukuthi ngingafiki kubalandeli bami kuze kuhlwe, yabo. Bese amaphoyisa kamasipala ngoba waphuma wonke amavini lapha eThekwini. Umesho police wonke waphuma lapha, wahamba ungi-attend, washo nisimo sami. Wafika wathi bathi amaphoyisa sekuyi high risk nje manje ungabisangena, yabona. Esikhathi ethi ngabe ngisangena, ngagcina ngabonanga abantu bami ababengingile workshop, yabona. Babevimela ukuthi bona bafisa ukuthi mina ngathi balekelelana nalo muntu othi happy birthday kubo. Lo muntu othi happy birthday kubo umuntu ophila ngamaplani, yabona. Njengamanje umcineka wenza ulive, bengiqala ukubuka live. Mina ngiyibukile amasimba ka live, mina ngiyibukile lonto le. Angihlaleli ifoni mina, yabo. Ingakho mina ngizala ngoba ingane idinga ifocus. Dinga ukuthi ubone umuntu wesifazane umhalele bese ufocus kuyena futhi ngendlela right, yabona. So manje angayibukile yonke into ezamafoni ngiyibuka mina, yabona. Uthi khona njengamanje mayiveza uthi khona umculo kaMaskandi uthi usespende imali eningi for impucuzeko. Uspenda kanjani imali eningi for umcimbi wabanye abantu, yabona? Nje uspende imali eningi for umcimbi wabanye abantu. Uma lo muntu okuthiwa uspende imali eningi for impucuzeko kumanje, yezwa asinayo ishona impucuzo kuzoba khona noma ngeke bebikho ngoba njengamanje laba bantu benza inkohlakalo, bahlukanisa amabhinqa phakathi, bathatha igcokama, amabhinqa aswenka njengegcokama onke jikelele, bathatha igcokama balibandlulule. Asinayo ishona impucuzo kuzoba khona ngoba la bantu bahlakaza amabhinqa phakathi kodwa futhi bahlela imicimbi, yabona. Unesho so lo muntu uthi ususpend imali njengamanje ngomcimbi wempucuzeko, yabo, kumanje, yabo. Shoot, okay, awuyibuzi lo muntu bayinominatiwe noma nominate kuphi. Lo muntu okwazi ukuthi aspend imali ngomcimbi aqashwe kuwo esaya kuwo. Akwazi ukuyiphekela amadombo la wadla emzini. Wenze njani makuthiwa unominatiwe lo muntu? Wenze njani makuthiwa lo muntu lo khona lapha khona? Uyangizwa? Wenze njani? Uyabona? So umcineka uphahlukile, izwe lonke libuka. Wakhuluma izinto ezimfihlo, wathi yena mina kufanele ngifonele amantombazana. Waphinde futhi wathi yena ngomlomo wakhe, wathi mina ngifonele emadoda ngisizophathwa yini lapho msuni ezinje. Hawu, lalelana namadoda. Wathi yena khona umculi. Uyangizwa ngithini? Lalela. Hlehla. Asisebenze lonto le. Sebenza apha. Ayisebenzi la. Hlehla. Hawu.